Buzz SA to all social media platforms. Ngicela izingane zihambe ziyolala, ayilali ingane. This shack is about to go down. Ziyakhala ke manje, zikhala ngempela futhi, ayindaba ukudlala. Lalelani lana ke ma-A. Hey, ungidriblile umjolo, ungitrabhile umjolo, nginabile, ngithi angisafuni lutho. Ngayitshela ngathi uthi ngiyinikeze nje just one more last opportunity. Ngangena kwi-online dating. Ngathi ngahluleka lana kuphelile, angeke ngiphinde ngiloku ngizama indaba zomjolo. Hayike ngangena ku-online dating. Location ngikuphi? Ngise-Gauteng, Soweto. Ayike ngitholane nomunye naye uthi ukhona khona la kaNdonga ziyaduma, kaNyama ayipheli kuphela amazinyo endoda. Soshanguvi. Ayike ubhuti wabantu sihlangane. Uyambona nje lo ubhalwe ebusweni ukuthi nje ufuna ukuzoyivulela amapipe adlule aphume kanjalo. Uyambona nje ukuthi uyayibuza ukuthi usisomuhle kanje ulandeni ufunani kwi-online dating ngoba mina ngifuna ukushaya ngidlule. Ayike mengihleli nobhuti wabantu sigcine sesitholana, hayi mani ngimthola ukuthi uyisosha kanjani umuntu oyiphilelayo uyayiphilela shem, umuntu ophilayo umuntu ntu. Hayike sixoxe size siyibone ipossibility for a second date. Hayike ngicela ukukutshela ke, hey bengathi ngaze ngithi Ndonga dilika, bengeve kumnandi. Ngicela ukukutshela ukuthi nga-experience olunye uthando. Uyalazi isosha mangabe selenza into liyayenza lize liyenzisise. Kuthi kusenjalo paka ngamitha bese ngisipati ngakhulelwa. Okay, ngikhulela nje uthando lethu lusemgangathweni, liyavutha amalangami. Itsho sengiyasaba ukuthi hey manje kuthiwa ke mangabe ufuna ukubolekisa umfana, mufuna ukugxosha umfana, mitha khulelwa. Hayibo nangumfana ngicela ukukutshela mangabe ngiyokwenza ama check-ups uhamba nami. Nangumfana ula ungirabhisisa, ungirabha inyawo. Umfana ula 24/7. Saze sagcine sesimove in together. Saqasha together. Siqasha kuphi? Siqashe Pretoria. Damn it, we were madly in love. Besemathandweni avuka ubaba ahamba ebusosheni bakhe agqoka amabhuzu akhe asebusosheni. Uke wahlanyiswa uzuhlanyiswe yibhuzu. Umbone ukuthi indlela le alicwebezelisa ngakhona iyangihlanyisa lento ingenze ngifuna ukukhumula ingubo. Ngibona ukuthi lo ngiyamdinga njengamanje. Sisabhizi ke siyathandana nomuntu wami uMtsebhana uTsepo. Angitshela uTsepo uthi lalela lana ke umuntu wami, ingane yethu isikhulile okwamanje ama finance wami a bad. Kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngihlala nawe sikhulisa ingane together. If mina ngiyafa kuyokwenzakalani emalini yamasemsebenzini? Iyo inherit obani? Ngicela ukuthi sivelane sibhale sishade sithandwa sami ukuze zonke izinto zami kube zakho, ngoba umzimba wami, umoya wami, nayo yonke into yami belonga kuwena. Ayike nami ngivumele phezulu okwabani ulokubhiza ulahlela indoda isithelo mahala uzuyiphe nangengane ngaphezulu. Ngavuma ke sashada, sahamba sayobhalisa, sabhala enkantolo impela, sabuya sesiwu husband and wife, singeve sijabulile. Ayike kuyiqiqi indoda yami sesishadile ingitshela ukuthi emsebenzini manje ke bathi bayayideploya kuphi sithana sami, bayideploya eChina kude kanje emashayineni. Ngithi Jesu Maria ma angena amanzi endlini. Ithi ungazuthuke sithanda sami, angeke usale emuva phela nomuntu wami, umfazi wami, le ngifa khona ufa khona nawe, la ngiya khona uya khona, le ngidla khona udla khona muntu wami. Asambe pakisha imithwalo asambeni. Cela ukukutshela ukuthi ibhanoyi beselilendile, isitimela singenile, ngapakisha umthwalo sahamba. Khona kuphi? Le eChina. Mesifika ke eChina, damn it, yes, iholo lana ligudi. Khumbula ukuthi ubabaze ekhaya besingakwazi ukuthenga umuzi, besingakwazi ukuthenga imoto yize sesishadile ngoba beka blacklisted. Bese kuyiyona ke opportunity yethu ukuthi silungise zonke inkinga zethu. Ngamtshela ngathi babazi wena awuzange waba good ekuphatheni imali, nawe uyazi ukuthi mangabe uphethe imali uyayihlaphaza. Ake sithathe imali sisave imali, sisale nemali yezidingo oyidingayo kuphela.
Ayuba bazavumele phezulu athi angeke ngihambe indlela ende kangaka ngingabuyi nemali. Yazi asenze njani? Mina mengihola imali yami ngizoyitransferela kuwena. Ngishiya u5,000 rand kumina ukuthi nami ngiwuspende kumina ey'ntweni zami nani nani uyabona. Wena thatha le mali wondla ingane yethu sambe nayo ingane njalo ngintshela sinayo la eChina eKorea eSouth Korea. Athi hayi-ke wena yondla ingane yethu wenze zonke iy'dingo mase uyayisave enye imali. Mesibuye eSouth Africa after 3 years sithenga umuzi sithenga imoto, if it's possible sithenga konke cash. Kusenjalo sihleli sijabulile eChina. One of uLosihlanu umuntu wami wangabuya in time kwazi kwashaya 12 ebusuku. Hayibo sengiyi-worried mangabe ngithi ngiyamfonela athi hayi sithandwa sami ngiyabuya bengisa-rewinda kancane nje ngiyabuya nje sithandwa sami ukuthi ngisuke ngahlangana nabantu engibaziyo kwabamnandi isikhathi sahamba angisanayo i-lift sengilinda umuntu ozongilifta bla bla bla. Hayibo nasi isikhathi sihamba sengiyayibuza ukuthi akabizi ngani ikhephu umuntu wamabuyi indaba yokulinda o-lift. Every weekend behlezi kwinto eyodwa umuntu wami angabuyi ngemgqibelo. Mina ngilala ngedwa ekhaya ngikhala inyembezi ukuthi ngikhulelwe isisu sithe paka sengizoteta ngisho nokuteta nangu umuntu wami uqala itayela engazazi zongalala ekhaya usenabangani bamlanda ngisho nokumlanda endlini. Mina dudlu nesisu ngihleli la endlini. Ayike kwayo umuntu wamvele engasabuyi wa-endapha esebuya endlini ngokuzoshintsha wangabe wasabuya ke during the week. Yazi ukuthini ngathi ke munu uyabona ukulwa la uyabona uthe ekhaya kusekudeni kanjani angeke sakusiza angeke ukusize ngalutho vala le odla ngayo uthola umntwana wakho masuphindela kini eSouth Africa ngoba kuyacaca ukuthi lo mshado loze ngawo la uphelile. Hey akadeleli umuntu wami uyabhamba ufika ngokuzoshintsha nje afika adlalisa ingane yami kancane edlathina athi yanunu esho umuntu ebhamba ephuma. Uyayazi indoda eqonyiwe ithi iqonyiwe nje iqonywe olunye uhlotshana iqonywe iChina. Mina angilazi le China belididisa indoda yami liyenzeni angazi noma belididisa bekwenzakalani ngayo. Yaphela inyanga angisho niyazi ukuthi indoda yami ngiyifaka kumina yonke imali mase mina ngiyitransfera kuma savings ngithenga idingo zasendlini. Ayike mekuphela inyanga dololo imali ukuthi ingene. Ngiyamfonela umuntu ngithi phela thina silambile la endlini send imali sidle usungaqhubeka kwigalavantele ngokugalavanta kwakho okuthandayo. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda iyake yafaka yini imali yake yayifaka yini imali yangizipha. Kwasho ukuthi kune colleague yakhe engiyaziyo babe deploye nayo lapha eChina siyazana nje nale colleague. Ngifonela icolleague yakhe ngithi ngicela utshela umngane wakho lapha icolleague yakho ukuthi mina nengane yakhe silambile la endlini ngicela ngifakele imali. Ayike le ndoda ivela ningifonele imfonele isidiniwe ikwatile ukuthi wena ubukisa nabangani bami emsebenzini ukuthi bla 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 why ukhipha indaba zasendlini uyise kwabanye abantu. Ngiyayibuza ukuthi bengizokwenza njani ngoba ngilambile phela. Ivela ningifakele enye into ekuthiwa iWeChat Pay ifana ne-e-wallet yase South Africa shuthi angeke nje yangifakele i-e-wallet. Ngizoyikhipha kanjani anginasente endlini anginalutho ngikhulelwe ngalana ngikhulelwe ngimatakaza nansi nengane encane ngizokwenza njani. Ngicela ukukutshela ukuthi le ndoda mina ngiyifonele ngithi mina ngicela usilethele ukudla letha ukudla la endlini. Kwabe ngiziyalile yathi kanti ngikunikezile lelo tawu lelo awukhathali lona ngivelane ngithi ngizofonela umngane wakho ke letha ukudla la endlini silambile ingane yakhe izolila lidla ama cornflakes nobisi seliphelile yadla ama cornflakes yawasheba ngamanzi mina ngimithi ingane yakho yesibili ngilambile nami okokuqala ingane yakhe yokuqala wongiphathe kahle manje yini lemhlolo ngikuchitha ongiphatha ngayo kulesikhathi samanje. Mifika ke indoda endlini isaba ukuthi phela sengizobukisa ngayo kuma colleagues wayo. Ifike ibhampa iphethe ama take away nyana nje uyayibona ihlinile nasebusweni. Ihlinile nasebusweni ifike ngishaya ngo500 rand ithi thatha. Ngivelane kanti mina ayazi ukuthi bengiyicuphile ngivelane ngakhiya icapha ngathatha ukhiye ngawufaka ngaphansi kwebele eduze nesisha ngisho ngimithi
Ayike le ndoda-ke yaqala isifuna ukuhamba ithi ngifuna ukuhamba ngivulele ngihambe. Wayungikhiyelile ufuna ukungibamba like ngaphandle kwemvume yami, ufuna ukungibamba lendlini. Ngithi mina awuhambi la imali ungasitransferelanga imali. Transfera imali kuqala before uhambe, ushiye sesiney'dingo zonke. Uthi thina solenzani itawu. Ngicela ukukutshela le ndoda yadinwa yashaya yazama ukungquzula amabhetlagadi, yashaya icapha ngekhanda, angisho isosha. Yashaya yathatha i-TV yayiphahlaza phansi, yakhahlela umnyango lo we-sliding door lo oyiglass, yafohloza yonke into, yafohloza kwamawindi, idiniwe indoda. Ngicela ukukutshela nami ngase ngithi uyahlanya na, angazi nami ngathathani ngayiphosa la ekhanda lakhe ngasehlweni. Nami ngase sengidiniwe ile behavior yale ndoda, iyenza yonke le msangano phambi kwengane yami. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda yavela niyalimala. Ngicela ukukutshela ukuthi igazi laliphophoma lapho. Ngangithi mhlambe ihlo liphumile or kwenze njani. Ngamgijimisa esibhedlela. Mesifike esibhedlela hayi kanti into encane bafike bamstitcha wavalwa kahle. Mesibuya ke endlini emva kwesibhedlela ngimtshele ngithi mina baba wakhe angazi ngizokwenza njani ngoba kulesimo engikusona sengizozala, angeke ngisakwazi ukufika eSouth Africa nginje. NaseBhanoyini angeke bangivumela ukuthi ngihambe i-distance ende kanje, sengizothola umntwana. Mengabe kuya ngami ngabe ngiyahamba kwayikhona manje ngibuyele eSouth Africa. Ivelani iphele le ndaba yethu ngoba uyangidina, uyangicasula. Angifuni ukuthi ngiyibone kwi-situation yokuthi mina sengabulala umuntu. Axolise kubaba wakhe athi asilungiseni izinto zethu ukuthi nje namangazi ngasuke ngalingeka ngathandana neChina kwabamnandi. Nawe uyawazi amaChina nje amaChina nento ezincane manje kubevelane bengathi amavagina abomama baseChina nje. Nami ngadideka, nawe le ndlini upregnant awufuni ukuthi ngikuthinte ngalingeka. Nkosi yami ngicela ungixolele, angeke nje ukuthi ngikususele eSouth Africa umshado wethu masuzophelela ubuhlaphahlapha emazweni. Ayike ngingakaphenduli ngisho nokuphendula, ubaba wakhe-ke angitshele athi yena ucela ukuthi ake ashawe umoya kancane aclearishe ikhanda lakhe because yonke lento le yenzekala ngesibhudubhudu, naye waba ne-enga angayazi. Ufuna nje ukuya emnyango aphefumule umoya nje, umoya fresh, ehlise negwebe, ehlise nokudinwa. Futhi nami ufuna ukunginikeza ispace ukuthi ngehlisa ukudina nje, ngehlisa ukudina ngikhame down, ngikhulelwe phela after all. Ayike aphuma ubaba wakhe. Guess what? Waphuma ngophumu, akazange wabe esabuya. Wabuyela emuva kantombazane yeChina. Ayi mina ngilazi ukuthi le China belimbambe ngani. Episode 2 uyalandela. Okwamanje sicela usifollowishe to all social media platforms Buzz SA. Siyanithanda kakhulu. Niye ku YouTube channel yethu Buzz SA, Instagram Buzz SA_. Isiyolala iboneneke ey'torini ey'landelayo Buzz SA to all social media platforms.